Nkonyane lamatunga, qanqula ukhumbula umsebenzi wezandla zakho, uthontela ubese gospel eqiqi ngiqoma lezibusiso, wayopholisa amaseke ebuhleni, umshisi wempepho ophikelele egibisila, inyoni yamantungwa eme phezu komuso engwenyeni, yashaya inkondlo njengomathebethebana, sangoma esikhipha umhlahlo sisemkhathini, udube kwasengamkhomba umkhunkuli, nyanga engenalihlaka, izinyangana ithwalelwa amakhohlomba, umthwebulo wezifo onokolota ngaphandle kogxa, umphulukisi ogabe ngeyibusiso, abanyangi begabe ngamakhathakhatha, uthatha ikhanda liqandula nje belibekwe nguwe yini? Ndaba zehla kahle egibisila, zenanelwa icuphu zokuqhetha kwedlamhlathi emsamo, isamazamisa sezacweba izilaza zomagemegeme kwagubhethuka bantu bangaphesheya, ngixaze ngokuyixokozelela indlondlo engathule ngakweswela sibiba, funa igadle emfazini igadle endodeni, ashumayela abantu abakabhombela kuzamazama intaba, ungcede kafi ngakugenywa, ndukwana zamavaka zimkhombe flathele, angaphenduka ziqule phansi sengathi ngezokudondolozela amaxhegu, kugqule zawo nkosi wesililo samafa, ifumbe elimbiwe labekwa yuthingo limanzi ngamatha kube thembe ezinhle, davuzo yasina mfoka nkosi, mlindo angahlomba sukuma gxawuzele, uhlabe waqethuka eyema ngodonga lwasemthwalume, ugxambuzile uyagxala njengedwi, ucabanga mpompe njengowasekuhumeni, ummeli kanyanga ntathu ophupha ngawobhawoti, abantu bephupha kwesikabhadekazi sihleze ungabopha ushembu uphandle nje usasiyolubika kubani usizi, siphefu ubhamuka aphipha usabelo mbatha, imbudabuda yelanga ebuthela konke njengomgqomo kavobo, sandla sikhula amaqokoma ngesamadoda edemokhrasi, sithengwa ngabanenkwankwa yobukhosi, ushembo ongahlalanga ngevoti abanye sebavotelwa, okhonjwe ngabaphezulu kwachaza isikhonyana okhubusini, bukhosi buyavuka bududulelwe emanxiweni njengemboziso, gqwashi yogagane evithiza inhliziyo, amachaphazela ayithele inkosi yamaqadi, bathi isebenzise budedengu ilungelo lobukhosi, ndabe ephephuke nemiboya yanjengamakhoba, wesekushembe wayifaka isinyombo mbhabazi weqembu lenkomo ebulewe isomiso, kuye kwaqubuka insekwa uhulumeni ezwelana neqembu lasembangweni, uqamuthu Lennox Mabasa esemfumfini ukhombe emnyango wezokubusa ngokubambisana, wakhomba phezulu kumvikeli womphakathi, singazange simuzwe edlala umdlalo kaginqigonqo ngokusayiniswa kothingo ehhovisi likahulumende, lulahlisa ubukhosi njengomthwalo embongolweni, ngoti onduku ixoxa indaba ikhale phansi kuqukulu, kuye kwazonda ikhanda phezulu, ithumba elisesinqeni kwamasigasa liyabhibha libhidlwa yindle yodwana, likhiphe enyovu inyanga yezulu kwabo, yedlula ngezamawube engqayizivele, uncedo ozifumbeke esiqumbini sasembheka, ubukhosi obuqhwishwe izinkuzi egceke ziyabuqhwisha zibuconsela amathe, umlilo bewulothisa oye waphenjwa ematabetulu, ubekelele mkhokho ubusezithendeni zothingo, wathula waboshwa wapha wephucwa wahleka wazondwa sihuluhulu, khombisa iqala njengonondlini, wajika wathenga umusa ngomusa wamazinyo, sigcibhi senyanga yezulu siyaqhatshula siyadaka siyadiyazelisa, nawe usazovuka uqonde enkantolo, nhlenhlu hlehlele enkomazini kuyokleza mzondo nukela abakwabo, indle isihlalo siyagenqulwa, kugenqulwa inyanga yezulu, kwagenqula uthingo ulako luvunyazi ngolokufukamela inyoka igodole ingathokomala ivuka idlabendlu, indlondlo ebuthisa ebuhleni bayishiya beyibuka bayobhaca ngobabe njengamavondwe, mzungezwa qatha elikhulukazi gaga besaba ukubindwa abahlafuni, libehlulo galaza abayizikhewu bangalide lisemakholweni, igwalagwala lingenele enkantolo lawatshala gudlindla amehlo angalokuhamba lubheke enkolontsheni, umshwabaniswa amathumbu abantu babingelela ngamadolo njengabathandazayo, ndabe ehlonishwe ijaji uyapi layisiza ngokuswacela ngqa ikhahlela amaqusi, wena odume ngokuchwayitheka nango phela wangempela ushembe akafikanga ugalelekile usemakhosi.